Another episode, another story, olunye udaba futhi ekumele ulazi wena umbukeli we-channel yakho eyithanda Umjulo Show. As per usual, elami igama ngingudlala Matifana and I am the next biggest thing la eMzansi. Mawukuthi uyabukela njengamanje uyafika, ngiyakucela-ke subscribe, ulike, phinde futhi ushare yona le channel to abangani bakho, ihlobo zakho, nawona wonke nje umuntu ofisa ukuthi azi ngathi as we are growing this brand, as we are growing this channel to 300k subscribers. Ngaphezu kwaloko sine hope yokuthi mabe sithembe wena singafika na ku 500k ngokuthi ke sithembe wena noma inini. Mhlambe nawe uneyinkinga ke ezithinta umjolo. Kulula kakhulu ongakwenza. Yas-emaila to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. By doing so, uyazi ukuthi ke uzibeke ethubeni lokuthi kwamanye ama-episode alandelayo ube la kube wena ozochaza indaba yakho ukuthi ihamba kanjani nanokuthi yini ekubeka la. Celeni kwami khona umfowethu esinaye engifuna ukuthi sikhulume naye njengamanje. Ngicathi isho yokuqala siba nomjidi esihlala naye kanje. Ngokujwayelekile tshela ukuthi kube khona amathekeni. Njaya yami. Wala. Uyaphila mfowethu? Angikhona mfethu. Mnandi kakhulu mfowethu. uMatifana mfowethu lo. Ubani wena mfowethu? Oh mina mfethu igama nguSibonelo ngwakamthetho igama. Awunyambozi. Kodwa bangibiza ngoSibo. Okay. Yeah. Mfethu ngiyajabula ukuthi ngibe nawe la ohlele namhlanje. And ngiyazi ukuthi njengoba ula kusho ukuthi uqhayekile mfethu uyabathinta. So njengoba ubathinta so uthi ayingeke abazane manje I suppose because the show is all about that. Tell me mfethu yini ekubeka la namhlanje? Bafo into engiletha la namhlanje bafo kahlahle nginenkinga la. Sure. Kahlahle mina mfethu ngumuntu ofunda la eThekwini Coastal College. Sure. Yabo. So manje kunamathekeni awu2 wena mfethu engwabambayo. Manje lamathekeni sihlala nawe eRes eyodwa. Hayi mhlawumbe uhlala endlini eyodwa, iRes ehlala kuyona. Sure. Yabo. Manje kunento bafo engiyisolayo bafo lamathekeni okay igama layo Amanda. Bese kuba uAnele. Okay. So manje lamathekeni njengoba ngiwabamba wena mfethu mina kahlahle njengoba ngiwabamba mina mfethu lamathekeni. Ngisole ngazuthi khona into aphezulu kwayo. Kana engathi khona umqondo aphezulu kwayo yabo. Because mina angazi ukuthi noma ayazi ukuthi uthandana nawo two mfethu yabo. Kodwa indlela ekwenzeka ngayo ngazi ukuthi wona ayazi ukuthi ngiwabhangqile yabo. Kodwa manje akekho yedwa kubonaka ngiboze ngomunye yabo. Mhlambe yini wena ekwenza usolo ukuthi labantu ngeke bakushaya ngomqondo? Khona into abayenzayo mhlambe enza ukuthi ubone ukuthi bayazana. Kwenzakala yini le kwenza uzube nokusola ukuthi there's something going on? Cha bafo ngabe nginamanga ngoba yabuya esikoleni angazi ngibabone ukuthi mhlawumbe bandawonye kanje bayakhuluma mhlawumbe khona into abayixoxayo noma mhlawumbe ngeke ngibabone nje kanje ngamehlo ukuthi okay nabo bo2 bayakhuluma. Kodwa nje mfethu kuyenzeka ukuthi mhlawumbe ngihleli noAmanda kanje hayi uAnele uzodlula mfethu abone ukuthi ke ngihleli noAmanda ngiyaxoxa naye kanje esikoleni kanjalo wena mfethu kodwa adlule nje angamnandaba. And futhi na WhatsApp wami mfethu kuyenzeka ekseni mfethu thothi uAnele uzofika angishaya ngo good morning mhlambe ngo8 kanje ekseni. Kuthi ngo8:01 nangu futhi noAmanda la ngishaya ngo good morning yabo. Noma mhlambe kwesinye isikhathi thothi ilate kanje mhlambe sibuye esikoleni sibuye eRes sesike res sathi urelax kancane athi uAmanda uyeza. Afasend message athi awucela ukuze yabo. Sure. Hawu sesiyabheka ithi ngisabhekele umessage le yawo nangu noAnele futhi nawe uyayisend message ukuthi awu naye uthi uyeza futhi naye yabo. Manje ngisole ngazi ukuthi into abayiplanayo leyo mfethu yabo. Ingakho ke mfethu kahlahle ngifuna ngibhalele la ukuthi ngithole kahle ukuthi bayazana yini ukuthi bamuncile okhunjana eyodwa. umuntu yedwa. Okay. So manje ke kule situation yothi banako ukuthi mhlambe ngo7 to good morning 7:01 nomunye athi good morning. Mhlambe ngo4 noma ngo5 ntambama athi omunye ngicela ukubona noma ngicela ukuza 5:02 nomunye futhi asho the very same thing. Kuleyo situation wenze njani ke wena as the main kuleyo na yonke lento? Bafo ngenza sure kungcono ngasekuseni good morning ngoba yabo good morning hayi good morning unjani good morning.
ebanzima kakhulu leyo ukuza bafu because fanele ngipakise oyedwa mfethu. Ngenza sure ukuthi oyedwa ngiyampakisa ngimshaya nje ngestory mshaya into abandaba uthi hayi ngefethu hayi nenkinga kanje noma ngibhizi kakhulu kanje noma mfethu khona i-test engibhizi kakhulu nje mfethu yabo lo munye bese ngiyamtshela ukuthi ngeze ushayise manje khona lokho mfethu omunye kubona lamathekendu manje lo munye uyayishubisa nginokusaba wena mfethu ukuthi labantu mfethu manje yabu mhlambe they are planning something mhlambe khona abayiplanayo mfethu because manje uAmanda mfethu une drama kakhulu because nje sengelinye ilanga nje la kwafona uAnele ngihleli naye kodwa engaboni kwafona uAnele yabo inamba ibhale uAnele sebo uAnele ngihleli naye iring ifona ayingayi-answer iring engabona ukuthi ufuna uyahlanya stress uyahlanya yabo ungibekela ngisho amanzi eshisayo ngithela ngamanzi ecabanga manje ngiyabona ukuthi lento le ngoba manje njengoba enengqondo ebheda kanje uAmanda angamhlohlo uAnele ukuthi bagcine benza something bakwenzele something mfethu yabo mhlawumbe bafike iminyama bafike bamosha izinto zami ingubo zami kanje bashisa mhlambe yabo nje bafike bamosha ngiyangazi mfethu umqondo abakuwona ingakho ngizocela usizo la kule show la bese so manje mfethu ke naba mhlambe sesikhulumile nabo sabafonela then uthola ukuthi abazani noma bayazana wenze njani ke wena ukhethwe yedwa noma uthi hayi no sengiyithole into ade ngiyifuna urelax asike sithi bengithola ukuthi abazani mengithola ukuthi hayi abazani fine hayi ngizorelax kodwa mawuthi bayazana une challenge challenge leyo ukukhetha because yani hayi kuzobonakala mfethu uke wamenshina la ukuthi kunokwenzeka mhlawumbe ukuthi basho into eyodwa ngesikhathi esisodwa manje I wanna find out ukuthi mhlawumbe lento into eseyenzeke kaningi njengoba uzusola noma mhlawumbe kwaba nje coincidence mhlawumbe yeinsuku ezimbili then wangabazi noma nje kunako ukwenzeka mhlawumbe sewuphelile amasonto lokubona ukuthi ayingeke lezingane mhlambe ayibo sengithi inyanga lelisonto mhlambe lesithathu kwenzeka lento because into eyenzakalayo and futhi lento uma benza ungazothi bayenza basuke bebubabili yabo uthi hayi yabo manje hayi simsendele ukuthi good morning yabo because feel good morning Amanda lelo second le good morning no omunye mekubuza ukuthi ukephi nomunye ukubuza ukuthi ukephi uthi ngiphi yabo ngazuthi into abayiplanayo bandawonye kanje yabo bathi kodwa futhi manje into ekuconfuse kakhulu ukuthi mengabe mhlambe senibonana emagcekeni esikole nomunye omunye futhi akanandaba and awukazi ubabona bendawo angazi futhi ngibabone bendawo yonke engiconfuse yonke kahle kahle into ezeyangenza ukuthi ngize la because mhlambe bayangiplanela mfethu yabo yani yabo hayi because uAmanda le ngane inkinga mfethu ayiveze hayi bafethu niyabona ngiyaqamba nekubona umjitozo oyicebo uthi uyisoka ingane mfethu yabo mfethu ziphethwe kahle ilento ayifaka zona yabo lento ayifaka einganeni sezenze mfethu izingane zazwana manje lezingane azazani mfethu buka ngiyakutshela mina but asilinde zona sibone ukuthi ziyazana but yabo mfethu lezingane zithathe lento le zayithola zombili nisebenzisa icondom noma uyihlaba sikoni hayi bafayi lokho hayi fihlo okay but njengamanje siyahamba mfethu sizama ukuyifonela lengane kodwa ngiyabona ukuthi uAmanda uyena osatshwa kakhulu mhlawumbe siqale ngayo yabo cela umnikeze inamba yakhe mfethu inamba yakhe mfethu siqale ngayo Amanda because ngiyabona ukuthi uAmanda ungathi ungayibhala kuba okay mfethu cela nje unginikeze a second cela ungifakele cela thatha la lapha yona siqale okay right ke cela ungifakele lawo headphones lawo okay nami ngifake lawa so that sizohambisana sibone ukuthi siyamthola yini siqale ngoAmanda
Amanda sewakancokwane. Yeah, Ngisho njalo yeah, lapha ukuthi uncokwane. ya Amanda Mncokwane. Okay. Siyangena-ke manje ku-Amanda sibone ukuthi uyatholakala yini. Sengiyasaba manje kufanele labantu bavele baphoxe mina. Okay, cha ngibambela mfethu. Alright. Sibone ukuthi Nasya. Nakya. Hello? Hayi kunjani mama? Yebo, ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ungikhuluma no-Amanda Ncokwane. Yebo, Amanda. Ukhuluma noMatifana la Amanda. Umjolo show. Ubani manje ubhuti Steve? Kwenzakaleni? Awu mntanami. uMatifana la kumjolo show. Hayi ngiyezwa uMatifane indaba uma wakho ekufaka itifu yini usamncane igama lakho wayichashe. Hawu kodwa sisi. Awukhuluma uhlala phe kodaba. Uyaphila kodwa ke sisi. Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila. Lalela nginesoka lakho la uSibo. Uthi uSibo ufuna ukukhuluma nawe because khona isolayo. Akakwazini ukuyikhulumela yena, akakwazini ukuyikhulumela. Cha phela usangithumile angani usathume mina. Shuthi kahle kahle mina Cha uyathumeka nama ungisengela isitifu ke shuthi ngiqale ngashaya itifu nayo nobabili. Akakwazi ukuyikhulumela ngesikhathi engishaya khona wena yini? Hawu mfethu kodwa yazi ngeke ngatshelwa ngawe mfethu ngikhuluma na. Ungatshela ngami ukuthini, ungatshela ngami ukuthini. Awu Amanda uzongilalela kodwa mfethu. Hayi ngilaleleke bhuti esitifu ukuthi uma uqeda ubungiselela itifu ngoba phela yabo nje ubizwa ngaleli igama hayi cha shame. Okay, Amanda mfethu uSibo la unenkinga. Kunomuntu okuthiwa uAnele. Uyamazi uAnele Ndlovu enifunda naye? Nangimazi uAnele baningi kakhulu uAnele bhuti cela ungichazele. Hayi uzomchaza yena ke naye indoda yakho la nginayo. Lalela. Amanda right. Hayibo ngishiye ngigula yini mhlawumbe ungifakele imbiza. Hawu. Cha ngibuza impilo ukuthi uyaphila yini mama. Ngibungishela imbiza nje bungibuza ukuthi ngiyaphila yini ngishiye ngi-right. Amanda ngiserious uyaphila. Ngimgahle vele ya ngiyaphila. Mina ngisho uAnele lo ohlala lapha kule residence la eceni kweroom yakho. Ngiyamazi indaba. Yeah. Ufuna umshela yini? Ufuna ngishelele yena? Awusangizwa mina. Awusangizwa yini? Khulunywa ngaye la. Yeah. Yeah kahle kahle uzokuchazela ubaba. Yabo. Akaze awukwazi ukuchaza wena wendoda. Hayi khululeka. Ukubuza ukuthi niyazana yini? Like do you guys have a relationship, mhlambe friendship? Lalela weMatifana ngani uma uhleli ngeindlebe la uhleli khona. Ngithe ngimuphendulile loyo ngasho ukuthi angisi umbusisi ngiyamazi. Sengisholo ukuthi i-friendship yeni kanjani? Mhlambe nabantu abakhulumayo ninako uplana izinto yonke lonto. Waqala ke wabheda akayena umngane nami. Abo umuntu mengithi angimazi bade ngichazela ngayo. Shuthi lo muntu asiyena umngane nami. Ngimazi ngokumbona, intombazane nje ngiyazi ngokubona mangidlula mangisuke ngerest. So ayikho into eniyiplanayo. Sho. Umbuzo wokugcina lo. Esiplanayo njengani mhlawumbe sengizowina ilotho shame. Akangitshela ngani lo Anele. Okay Amanda. Konke planayo yini? Okay Amanda, bamba kanjalo ngizobuyela kuwena mhlawumbe after 2 minutes, okay? Alright ngilalela. Okay, ngizokufonela nje after 2 minutes. Amanda uthi akamazi uAnele. Cela unginikeze inamba yaAnele ke manje mfethu. Yes. Ayi. Yona le lapho isibili. Ayi bafethu ayi. Ayi. Yathi kutshela nje mfethu. Hayi. Hayi mfethu. Hayi. Aze kwanzima emhlabeni engabe ezulwini siyofika kunjani. Kangingekho njalo beshelana labantu sengikhona manje. Hawu baba. Hello? Hayi kunjani Anele? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMatifana la kumjolo show. Okay Matifana ngakusiza. Nginesoka lakho la uSibonelo. Ngiyambona isithando sami lezi. Uthi ufuna nixoxe lana kunendaba encane nje afuna niyilungise ethinta wena
nomuntu ayitshela ukuthi mhlambe ne-relationship naye. Okay, manje lowo muntu mina ngiyamazi why engazange azongiqonda atshele wena. No, ukuthi ufuna niyilungise lento le because he believes ukuthi mhlambe nazana kangcono mebuka indlela izinto ezenzeka ngawo phakathi kwakhe. Mhlambe yayazi lengane ekuthiwa u-Amanda Ncokwane enifunda ndawonye naye. Ya, ngike ngimbone but angimjwayele ke umuntu engimjwayele indaba kwenzakalani. Ukuthi phela manje uBafo ubone ngazi ukuthi nina niyazana nina. Ubona ukuthi siyazana noAmahle. Impela. Imani ungichazele bandla ukuthi mina ngisho nawe uvalo kahle hle kwenzakalani lana ngicane ngiqale indaba eningishishisele ningichazele. Imaki mangimfonele uAmanda manje then ngicela ngibambele nje kanjalo ngifonela uAmanda. Ngicela ngibambele. Okay. Bambele nje kanjalo. Mbone ukuthi Hello? Amanda. Awu yebo bhuti ngilalela. Kusayimina futhi sisi. Awe manje akuzwa nje ukuthi Angikuzwa. ngiyakuzwa nje. Senibathathu la. Okay, imina, uwena, noBafo la ngifuna sikhulumeni. Uthe uyini uSibokweni? Ima webhuti musuku ungenza isilimo uthe sesibathathu. Khana Mina, uwena noba umuntu. noSibo. Usibo kanjani ngoba usibo hle na ngithi Angithi phela kube kuthiwa bengithi sibaningi bengizombala nomunye. Mina, wena, uSibo la njengamanje. Okay bhuti. Umuntu wami indaba. Anele. Hello. Yini uSibo yini kwena? Isithandwa sami indoda yami indaba kwenzakala. Awe ma. Yona Allen. Usuyahlangene ekhanda lakho. Sorry ungaqhamuki uzongidilika mntama please usiboye indoda yami indaba kwenzakalani uba. Hayi bo usuyakwazi ukukhuluma wena. Wena sinqoma mlomo usuyakwazi ukukhuluma wena. Ebo musungitshela kabi wena. Ungani ngitshele kabi usanda ukuthi we first year. Wena we first year wena esikoleni ne? We first year wena la esikoleni. Mina ngi second year usunendoda wena. Indoda yami ngithula la last year mina. Phela angifanga ngithi mina ngizobe first year bese ngiyaqalela ukuthi kumele ngibe nendoda ngumuphi. Awe ma kini bathele nje bathi bazoqoma. Shuthi kahle kahle wena kuba nesebe nje. Cha uthandile nawe. Indoda yethu. Ube ufika ube ufika ya ngingabhalanga ukuthi laba mina ngithatha indoda. Ngifuna waphinde. Ngifuna waphinde lawo magama akho wena Anele ngitshela. Ngifuna waphinde. Amanda. Ngizowaphinda ungangisabisi mina ngizokuphela mina Amanda. Ngikhululeka nje. Uzongibukhela kephi uzongibukhela ini wangijwayela ngabe mina ngitshela uzongibuza. Kwenza iqhwaqe njenganawe ngeke phezongishongisha indoda yami. Hayibo. Na indoda yeni phela iyakhuluma la inakeni nayo. Uthi lo lamthuthi lo. Wena Anele ngizazobona wena ngizazonginaka wena usungijwala kabi wena. Ngikutshela ngiyeza kuwena ngitshela. Amanda. Abantu la. Kanti ikuphi inkinga yakho Amanda? Ikuphi inkinga yami? Wena usuhlanyisa eGqentsha. Njani? Usuhlanyisa eGqentsha wena. Amanda ukahle. Yes. Ngiyabuza usuhlanyisa eGqentsha. Iyona ndlela ekumele ukhulume ngayo leyo nami. Ngiyabuza uthi awungihloniphi ngani ngentombi yakho awungihloniphi wena ufuna ukumtshela uma wakho wena ungijwayela kabi ngikuphiphile wena mina nginikeza ukudla ngikuthendela yonke into futhi ukudla kwami futhi wena ukudla kwami ngikuthengela kona nginikeza yontombi yakho. Lalela. Awuzokhuluma nomi kanjani phela nami. Hayi okay ngilalela. Awuzokhuluma nomi kanjani nami. Yes. Okay yazukuthini yazukuthini manje njengoba wena uthi ufuna sazane ngithi wena ufuna sazane nje usifonelini yini ozokusiza ikephi yakho ukuthi sazane yini ozosenzela yona ufuna ukuba umseleki sazane sho kumele sibe yintombi zakho umseleki nomseleki phela uyahluleka wazi umbuke yini ku-TV nomseleki uzamhlule zakhe nawe uzokuhlula. Amanda awukahle shiyo Amanda because ukhuluma kakhulu mfethu ukhetha intombi right. Hawe ma uyaphapha leso simuncu leso yes. Angangiphaphele ngitshele lo simuncu. Amanda awukahle Anele
Yebo phela. Uyaphila? yahleli intombi yamdodo. Cela ungamnaki lo Amanda. Lalela nginake. Yes. Lalela nginake. Yezwa Anele. Lalela akanginake ngoba wena kade wawungifebela uphinde ungitshela ukuthi usibanibani ungalele yena ubuyele back mama. Usukhuluma into engekho. Sesingamnyeza sitshela mina la ngizokungenzela isimo kwenzela yona. Anele. Anele no Amanda. Ya. Indoda Wena wena wasibiza ngo ngathi sinkamu ungasijwayeli kabi wena. Na phela ngithi amagama aqala ngo wena. Hayi mususijwayela kabi ke wena sibona abangani bakho. Amanda ukahle nawe phela. Amanda mfethu awukahle. Yazi mfethu la sama. Mina ngixoba nobabili ngizoyi-check le phone ngitshela ngimxoba nobabili mina ngijwayeli kabi mina. Hlonipha mfethu. Yazi mfethu lo mjida lo. Kahle wena qashela uAnele wena kahle wena qashela uAnele kakhulu la uzokhuluma nabanye. Uzonginaka wena ngijwayeli kabi wena. Uzonginaka ngokusebenzile mama. Wena uma uzozonasa bezivili hamba wenza ikhanda wakutshela ukuthi wena leqothukile Uzongenza ikhanda khululeka uzokwenza nganje ubuqothukile nje umnyama kanje uphuma emakhaya Musu ukukhuluma kanjalo lo muntu nidla naye ipipi elilodwa. Wena yini ekhulumela ngoba indaba ufuna sidle lakho yini wena ufuna sidle lakho yini wena ususiphaphela wena ichifu wena Wenza njani mfethu la ukhetha uAnele? Ya ngikhetha uAnele bafu. awe ma umkhethela alelele wena ngimithi mina ngiyabonga Umithi? ngiyabonga Umithi ngani yaba? eyabani eyakho Hayi. Ayikho into echazayo. Ima Ngozana. Amanda. khulelwe nami khulelwe nami Bakhulele bobabili. hey khulelwe nami hayibo Hayibo. hayi Amanda. cha unenhlanhla yazi ushota angikwazi ukuthi usonta muphi uNkulunkulu womthandazayo ushaya inyoya Amanda. ngenyawo ngiyitshela lodwa Amanda. Uthi ukhulelwe? Ukhulelwe kanjani wena? Phezulu ngathi ngenzani kilime ngoba kahle lalela ungangijwayeli kabi wena uyazi ukuthi ngikhulelwe uyazi ukuthi ubusola wena for lo 2 months lo odlule uyazi ukuthi this month bese uyakudotela sibe neshow ngoba sasengi-pregnant sesikwangigqama wathi angilindi kuyimanje ama-period angenile wathi athini wena kumina wasini wathi okay sizohamba-ke Wena ngithe last week icela ungivakashela wathi kwama-period manje uzongitshela ukuthi ingoba ukhulelwe phela kanjani. bengibona ukuthi ingane ngeke ukwazi ukuyondla ngase ngabona ukuthi bese ngiplane ngisho uplane ukuthi ngiza kwi-abortion ngakukhombisa ngisaba ama-message kade ngikhuluma nodokotela and udokotela bengizoya kuyena kusasa ngoba bengibona ukuthi wena ngeke u-afford ingoba wena lalela ngitshela iqiniso bengazi ukuthi wena no-Anele niyajola yezo bengazi khona into manje eyangitshela ingakade ngifuna ukuyikhipha-ke ingane yakho uzubuza ubuhlungu onginikeza bona wena fana ngabreak wena into yokuqala leyo uwena wangibreak into yokuqala leyo wangibreaka wena akekho umuntu engisengathandana naye mina wena usungize kakhulu hayi kahle wena Anele Amanda lalela inja yami seyithi angiyivale manje ifoni ikhathele ukukhuluma nani. Uyivalelani? Cha angiyivali but kusho yena uthi angiyivali because uyabona ukuthi umtshele lo ukuthi sizomlinda egethini esikoleni umtshele ukuthi ngisho sizomlinda egethini esikoleni angabuyi uzobona kahle. Mawuthi uzomlinda nobani? Nayo uAnele uyintomane ngiyazi akukhetha ukuthi uthe akasakufundi nje wena ke akasakufundi yenze njani? Oh listen okay ayilungile-ke sifane azokutheni ngifuna ukutshela abafana basekhaya wena sibonele ngicela ungibuyisele igqe yami ibucuze egqe yami uyibuyise zokubayikela 10 litre ungibuyisele igqe yami ngitshele hey awukahle wena mnenke ile nto yokufuqa amadoda ngamaqe ngisho engasafuni kahle wena sikaparapa lalela usazobuya-ke eze kumina-ke lowo muntu ngoba mina ngiyakwazi ukumrayida mina kwaseswathini kwaseswathini-ke mina gele ngimnandi kwaseswathini ayadilizela okay ngoba seniyazana ngingayivala ifoni inja yami ithi angivala ifoni manje ayivala wena Steve hayibo Akithi yabo into ade ngikhuluma ngayo phezulu
uthi ufuna ukukhipha ingane unamanga akakhulelwe lo muntu. Hayi hayi hawu Shuthi mina ngeke ngikwazi ukubuyela e-rest mina. Bafisa ayikho indlela mhlawumbe engingenza ngayo ukuthi mhlawumbe ngiyolanda iy'mpahla zami mhlawumbe ngibuyele ekhaya eMlazi because ingane le amanda iyahlanya le ngane. Hawu. Hayi ezinye iy'gaxa bafethu zingaphezu kwami la. Ezinye izinto ezingaphezu kwamandla ami. Yabo nje la I don't even know what to say. I don't even know what to do. What's next for ubaba? Le y'ngane zikhulelwe ngempela noma beyikhuluma nje? I think we need to find out nangalokho kahle kahle. Yo, kwavele kwababa ikhanda. Nkulunkulu wami. Hey. Into engizoyithini yena nto. Uthi uzotshela uma. U-Amanda waziwa nakini njengoba ethi uzotshela uma wakho. Uma uyamazi mfethu. Sengihlala isikhathi eside naye lo muntu lo. umjoloshow@gmail.com mengabe nawe unenkinga efanayo. Khathele ukufihlwa ufuna ukuvela obala. Email us kwi-episode elandelayo sobe sinawe la sikhuluma nawe sazi kabanzi ngendaba ethinta wena nalowo muntu okufihlile. Uyazi mfethu akukaze kwaba right ukufihlwa. Uvumelana ukwenza into ebuhlungu kanje. Vele obala. Le platform yakho ukuthi uvele waziwe. Ney'nkinga ezithinta umjoloshow@gmail.com. Njengoba ubona nje ukuthi currently we have 2 shows under the channel Umjolo Show. Sinohlelo silungisa umjolo nalo lunye ustar wami. Mina-ke ngingodlala Matifana, also known as the next biggest thing la eMzansi. Uma ungakukholwa lokho, enza i-event, wenza umcimbi, mase ubiza mina to be your MC, your DJ, to dlala@matifana@gmail.com. Email address leyo engenayo for bookings, dlala@matifana@gmail.com. You wanna advertise with us, umjoloshow@gmail.com. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Masihlangane kwi-episode elandelayo. Nkosithela umusa.